Sikhola ngomthandazo weSabatha. Inkosi imbusise. Sengisela ngedwa ke besibanenge sihlabela. Angazi njengoba ninga ukuthi umuntu uyaqala ngabathini. Ngoba kulolu hambo lwaziwa umnikazi walo yedwa. Thina singabantwana abancane kulolu hambo. Uzocela ukuhlabela bangcwele hlabelo. Hlabelelo 143. Mhlambe ngaso uNkulunkulu akangikhumbula. Ngokukholwa kwethu akulo Nazareth akuyithwala sendaweni enkulu kaShembe. Ngangisebenza eThekwini. Ibhasi ayisuka ithatha abantu bokuqala bisithatha mina. Ngebanga wesibili. Ngihlala lapha ngithanda khona. Mangithanda ukuhlala ngasemnyango, ngihlala ngasemnyango. Ngithanda ukuhlala phakathi, ngithanda ukuhlala emva, ngihlala emuva. Kunemfundisi owayefika avula inkonzo ebhasini. Kodwa wayebheka mina la ngikhona athi angangibona afika mephe kwami abesevula inkonzo. Ngoba ke moyinazetha ufihleke. Ngelinye ilanga basebeyangicela abantu angengishumayele nami. Ngala mina ngathi uNkulunkulu akangiphanga ukuthi ngishumayele emabhasini. Sebenza nawo lensizwa umfundisi ishayela ukhweno uhamba phezulu emsebenzini. Ngelinye ilanga yasiyangicela athi cela ukukhuluma nawe. Ngathi mfundisi naye ngikhulume nawe. Kufuna siyocasha mangizokhuluma nawe. Ngoba lapha ngihlala khona mina ngikabwa ngabantu abaningi. Bangibuza imibuzo eminingi. Manje ke manje nawe sizophazamiseka. Sayithola indawo bangcwele sawucasha. Thema sifika la siyocasha khona wakhweza umkhono yeyembe wathi awubheka. Iphanja isuwela zaze zagcina la ndawo zombili. Wathi nomngami kunje nezingane zami kunje. Ngicela ungitshele ukuthi ngingasizakala kanjani. Ngathi nawe mfundisi. Ani wena ngumfundisi. Ngayazi kanjani lento. Kodwa ngizocela ungitshele into eyodwa.
ukuthi ukhokho wakho nomkhulu wakho nobaba wakho bashona kanjani. Athi angimazi ukhokho nomkhulu ngesibaba. Ubaba wabulawa ngabantu bamnquma indlebe bamkhipha nolimi bamkhipha nobuntu bakathi mina nansi indaba yakho. Funakala nguSekushembe abuyisele lezi icubu zikababa wakho ukuze ungabulali imbuzi mahala. Akhona amanazethe ukuthi akhona athamba kuye ekhaya ushanyela indlela engene ekhaya ubiza amanazethe azothandaza. Wathi ufutshela umkakho wafika walo umkakho wathi umkakhe cha. Lapha kunamabhasi asuka la aye ebuhleni. Akugibele mina ngiye ebuhleni. Iyavuma indoda wagibela unkosikazi. Ngaleso sikhathi inyanga yayizula isahamba phambi kwabantu inikelisa ngoba beqala ukuba baningi abantu. Mayithi lesilelo nkosikazi kwangena abantu bethwele umuntu ngengubo bafike bambeka. Yathi mayifika kuyinyanga yayizula yathi unani lo? Bathi balanda uthi yakhula wasukuma umuntu waphezulu ayibonge Nkosi. Amen. Wayibona lento lo nkosikazi ukuthi hawo kuthiwa ngize kumuntu kanti ngisenkulunkulu. Mayisebuyele ekhaya yamfica indoda yakhe hamba ngenyawo akayifakele icathulo. Hawu yindaba hamba ngenyawo athi ayihlala phansi kutsheni. Ngeke mina ngisusele uyamhlabathe ngonyathele lapha. Phuma ezulwini mina. Lento hlezi uyifunda lapha eshoyi lo muntu ngiyibone ngamehlo. Ngibone mina kusukuma umuntu ethwele ngengubo. Lo yamuntu uNkulunkulu. Tshela lo muntu ukuthi asaye ekhaya sesizoya kulo muntu. Amen. AmaNazaretha asikhulume kahle ngabadumoshembe. Lo muntu wayihlangana ngami bengihlukumeza ngoba ngiyiNazaretha ngingamaKristu bona. Wathi mayifika ke mengitshela lezi ndaba ngathi ke kulungile sizoya ebuhleni uzonikela ufike ukuthi ucela ukuthi uNkulunkulu abuyisele lezi zitho zikababa wakho. Wahamba amaNazaretha wanikela. Okwangidabula lo muntu wangena edokodweni lami eseshaya umNazaretha omhlophe ngoba ehola kangcono esebhince nemvunulo ephelele ayibonge Nkosi. Waba yiNazaretha ngisebenza naye emsebenzini. Ngelinye ilanga sihamba naye la ifem ayinkulu ifem. Sebemjikela manje laba kade besona naye. Ngoba seyiNazaretha basamthanda kahle. Wathi awu simelana. Kanti bese kuhlukumeza kanje ngathi mina ngani wathi awubheke lapha. Ungathi abasangazi nakungazi. Ngathi naye. Ungabanaki mfowethu. Sebenza nomfundisi. Omkhulu isisu singaka ingalo zingaka. Akangishima ngombona ufuna ngibhalansa. Angishayise ngesisu. Angishayise ngehlombe. Angishayise nangekhanda. Sengahlala nje ngikhuluma lento. Elinye ilanga ngathi ngisula umshini oRorenzo ngishaya ngithele emshinini. Yagoqana inhliziyo yami ngathi hey wena. Awukwazi ushaya wena. Kunini wangiqala? Wahamba waye toilet. Tebuye toilet wangibiza ngoba nathi hey wena. Uthini kimi? Awazi ukuthi mawugula uyishayisa umuntu osota kwaShembe yasinda. Ungaxolisa mthakaze lapha. Ngathi umfundisi weNkosi ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Wathi ayihamba ayingabona ukuthi lo muntu akangixolelanga. Abuye ngaya kuye. Ngathi umfundisi weNkosi ngiyaxolisa. Ngicela intethelelo. Wathi ya. Ngicabanga ukuthi uShembe lo ngowena ungamthethelele. Ngathi ngisebuhleni ngamthuka sekhona amaNazaretha. Ngokubekezela. Ake sifunde Matthew 5 verse 11. Ungangelebazisi awena sithasa
funda ba nibusisiwe nxa benithuka awu nebusisiwe nxa benithuka banihluphe baniqambele okubi konke ngami jabulani nithokoze ngoba umvuzo wenu mkhulu ezulwini Manazaretha ungajabula kanjani abantu mabekuhlupha beqambela konke okubi uma uyiNazaretha suka kablona mangakashilo uyathakatha yini indaba kuthiwa iNazaretha liyathakatha abantu bakhokha imali athi uyokushaya kulada umbhulelo athi umakata bless ngeke eqela ufike weqe akabona ukuthi ilomo yongcwele olapha kuwe obekwe ushembo owenza abesedweni yathakatha ngaphezulu kwakhe akusibo bona bangathandi okusa Imsebenzi 13 verse 6 ake sizwe lapho ukuthi ngeyikhathi kaJesu babefuna udumo lukaJesu abantu namanje basakhona abasafuna udumo lukaJesu funda ngizifunda esandleni Imsebenzi 13 verse 6 badabula esiqhingini baze bafika ePhafo bafumana isanusi bafika isangoma umprofeti wamanga singumprofeti wamanga umJuda ngokohlanga lwazi igama lakhe linguBhajesu funda kahle igama laso ngoba lafuna udumo lukaJesu kunguBhajesu igama lesangoma Jesu igama lakhe linguBhajesu funda kahle Brajesu ya kanti igama lakhe ngempela kwakubani funda wayekhona umbusi wezwe wakukhona umbusi wezwe eseJopho umuntu oqondileyo wabiza uBarnaba noSawuli efuna ukuzwa izwi likaThixo uSawuli uPawula lo kodwa uElumna isanusi injalo mana lapho igama lalesangoma kwakuElum igama laso kodwa ngoba lafuna udumo lukaJesu laselishintsha isangoma sathi singuBhajesu ayibonge Nkosi thina ke silandela uNyasa ayibonge Nkosi abekho Brashembe lapha phakathi ngeke futhi simvume ngeke simlandela ngoba silandela uNyasa lezo izinto ezweni lakithi kunomama owayithola inhlanhla ibusisa thola amantombazana zawo 8 yathi mayifika inyanga yezulu wakhipha u2 wathi yocela ingane yomfana anikela ngompondo makutresiwe kutresa amadoda yesithi inyanga yezulu akahambe lapha phakathi kwamadoda ayophuma ngalo afune ukudatshula onkabi lapha bakithi datshula umuntu omama siyaboreka phela sidatshula umama sivele siboreke nje adabula lo mama usetshela uNkulunkulu ukuthi hambe uyophuma ngalo wahamba uphuma ngalo andisethatha ingane yakho umfana wayithola ingane yomfana ayibonge Nkosi ngoba ithempeli ayikulo kwakusebabazana base beyiqamba igama bathi ubabazana akusibo bona bangathandi okusa
sasikhona mhla kusukuma eKhanada lasesibili. Mina sethi mina makwenzeka into ngiyabaleka. Ngoba lezi zinto esizifunda la eBhayibhelini siyayibona ushembezenza. Kodwa ngabe nesibindi nalelo khalathi. Aze ngafika emotweni elihamba ngayo. Alihamba ngoMercedes Silver Grey. Ayibuza intombazane ehamba naThombi. Dadewethu ubene sibindi kanti yathi hayi ngiyamethemba ushembe ukuthi uNkulunkulu. Ingakho ngilethile. Manazareth asilethembeni unyazi loNkulunkulu. Amen. Singasoke kulo. Kade sinale kholwana unyazi. Susuka la ekwandeni. Sahamba sana le kholwana. Lusenkandla manje. uNkulunkulu wabantu. Mayishiti yenzeka. Ngezwa ukuthi isangoma seseJuda sabona udumo kaJesu lasibonda ancike kuleli gama lakhe. Sase siba ngoBrajesu. Hayibo Nkosi. Manengi amaqhinga emhlabeni. Thina silandele nje unyazi. Njoba sila silandele isibusiso. Sisilandela akekho ophethe iBhayibheli elisha. Ngifuna iZaga 19:22 hayi ledala. Manje lamushe lapha na. Ipotikati ngihamba nayo ifihla iBhayibheli lami nesihlabelelo sekhohliwe ukuthi sibikeni. Elisha lelo mshumayeli. iZaga 19:22. Usibo bona bangathandi. Izotu ukuthandwa komuntu kubangwa ngomusa wakhe osebusise. Ukuthandwa komuntu kubangwa ngomusa wakhe. Asibe nomusa mNazaretha. Ukuze sizothandwa ngabantu. Lithi iBhayibheli ukuthandwa komuntu kubangwa ngomusa wakhe. Bona amathempeli ehlukana nje umuntu usenabahlali lapha manje abayisithupha lapha sebalekile ngoba ethi abantu abamthanda nalapha phambili uyofika bangamthanda ngoba kanawo lo muswa ofulwa iBhayibheli. Ukuthandwa komuntu kubamba umusa wakhe. Asibe nomusa bantwana ukuze sithandwe ngabantu. Silandele indaba enkulu. Unyazi luhle kade sihlezi nalo uMnazaretha. Osho uNkulunkulu wabantu. Asimlandeleni ngeqiniso ingane zakwethu. Inkosi ayibusisene kuzwile. Ihlabelelo sethu 129. Inkosi ayibusa ukuguqa kwebandla. Awe